Inkinga ngawe nhliziyo, ukwazi ukuthanda kuphela, awukwazi ukusicabangela. Namhlanje usubuza mina ukuthi kwenzakalani ngalabo obathanda, usukhohliweni ukuthi wena izathu njengoba ngila. Ngenxa yakho ngasithola ngiphakathi kokufa nokuphila, imini nobusuku ngilila. Kodwa kangikusoli ngoba sobabili besingazi ukuthi inhloso zabo azikho msulwa. Nokho ke bekuyisifiso sami ukuthi uma ngiphoxeka kwezothando ngingafikela umqondo okuyeka. Kodwa ke kunzima ukuqhubeka ukuthande uma njalo kwezothando uhlala ukhubeka. Kunzima kakhulu uma usithola unikela ngakho konke kumuntu ongazwani nokuthembeka. Uma uthi uyabheka, ukube bekungakhona ukuthi ngiyafosta, lento esinayo ibingeke isaqhubeka. Ngihambile othanda indlela yona impela iyakhuphukela. Angilahlanga ke ithemba kwaze kwaba ukuthi lona elishiya mina la. Ngike ngazenza umuntu okujwayele ukuphuka kwenhliziyo, bangishiya ngizwile impela ngenele.